kodwa futhi asikusho futhi lokho ukuthi akusiwo wonke amadoda afuna abantu babo noma amakhosikazi abo agqoka ingubo neziketi akho besile irong indoda efuna umuntu wesifazane imganile agqoka ibhluku kufanele sikusaba ukusho mina ke kurong vele asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene sento amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana Nina bakanodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalwa uThumbu laTshatshatsha uTshatshatsha zalo uPhesha uPhesha zalo uMaguyana uMaguyana zalo uVaphi uVapha zalo uNokhojo Mina ke insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba untombi ziyancumela insizwa zamkhombisa esinene saphuma ehlahleni ekseni ngovisa vuthulwa ngoba sigcwala amabethe Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama usathe nkakale lakhalathi ngaba theselo sithathe ngahamba ayangime So khona into evukayo mina ngivele ngabe ngisazi ukuthi ngithini ekuzokube khona into evukayo kanti oyiyeka nje hey ovela uyiyeke nje sike sikubona uvuka umoya nawe sibona impunga yesintu uginqika kongiyane hayi ngeke bube siphela mina angiguli umuntu osuke sadinga ukulahla loyo yabona mesigquma lo uzaquleka khona edinga ukuthi isuswe kuyena uyabona ake siphinde sibikeleleke futhi kubabukeli bempunga yesintu TV yeah obingelelayo ke indodana kaMshangros umshana wakosibisi koBhobungane koMahlasa umntwana ke lokakhokokazi nekhehla yeah mina ke bangibiza uBhubese libhonga kuduma intaba kunyasisi umasha phansi kushunquthulo bese phama ngophonda shazi thashaya imfamona angiyibambeke lapho weBhubesi uyawazi amakhosi akwaShembe ukuzwe ngamakhosi akwaShembe yebo ukuzwe ngamakhosi ukuzwe futhi ngeinsizwa yebo onduna kaNdaba yeah ubani mina igama lami unduna kaNdaba nje unduna kaNdaba yeah ngisho umuntu wesifazane uvumelekile ukuthi induna kaNdaba yeah ngisho umkami uvumelekile ukuthi induna kaNdaba yeah kodwa kavumelekile ukuthi imlekelele ngeke uvumelekile futhi ukuthi impunga yesintu yebo ngoba izibongo ni yebo kahle kahle nje umuntu wesilisa kufanele abizwe ngegama kunjalo angiphathi ke kona ke noBhubesi umuntu wesifazane insizwa kithi umuntu wesifazane uyibizelana indoda yakho ngegama ayi umuntu akubize ngesithakazelo noma ngesibongo noma ngezibongo zakho njengensizwa ngoba phela kubalekile futhi noma uyibhungu la kwapho ube nezibongo zakho ekhuluma ngawe echaza wena ngoba phela khona izibongo nezithakazelo zasekhaya mase kuzoba khona izibongo zakho wena njengeinsizwa oyithola ngokuphila kwakho yizwa lo nto le mekuthiwa unyoni kayiphumuli endizela phezulu bathi bayibamba bahluleke kukhona umlando lapho ohamba bese unamathela kuleyo nto leyo angivelanga avuke ekseni nje kwathiwa sekunyoni kayiphumuli abangaziwe bayazi ukuthi angiphumuli yayizwa lo nto leyo noma bethi bayazama ukungibamba ngibambeki futhi umjabuleli wokumamatheka komkakhe ngoba njalo uyamamatheka kuthi faca ayi bafowethu ngeke sikhona insizwa futhi uyasizwa lezo zibongo uyabona uma uyinsizwa nje iba nezibongo zakho ungadumi ngokuphuza utshwala kuphela wena kuthiwa isidaba isibongo sakho nje wena kuthiwa ayiloda kakhulu buka ungizwile ukuthi ngiqale ngathinta indaba amakhosi qala ukhona la bengifuna ukuya khona yabona mabuka ngizosha amakhosi engwaziyo mina engembulelwa ngawo phela yebo uyabona mobuka
inkosi umqalo wendlela webandla lamaNazaretha. Yeah. Akulona igama lakho umqalo wendlela. Akulona futhi igama lakho ukuthi ukubhombela. Izibongo zakhe. Izibongo zakhe. Yebo. Isitimela samampondo. Qhamukaphi? Esigamekweni ezithile. Thintayo. Umletheni kaNomadina nazonke ziwe zithi mlethe. Abe. Hey, umlamlankuze engabe uyaziyeka zibulala. Uyazi ukuthi la ekhona manje uyasukuma ume ngenyawo uyasho uyangisho leyo nsizwa madoda. Kuzoba khona ingungu mahlombe. Ulanga phuma Scott nabalothayo abahangula. Uyabona? Wonke umuntu ngisho ingane encane ivumelekile ukumgagula. Yebo. Kodwa ngeke igama iligagule ngoba kufanele ukuthi ihloniphe. Kuzoba khona umthento ohlaba usumdala eminye ihlaba isamile. We mana akuthi ngoke lapho ke luphi lapho? Kanda gando ngena steering. Yeah. Ayi ngifana lethi bese. Uyabona ayikho into ebaluleke njenganezibongo mfowethu ngoba kophakama ingane encane. Ifuna ukucela okuthile kuwena. Mhlawumbe uflathela ubhekele ifuna ukumemeza. Uyabona lona? Ithi memeza uzwe ubhekele uthi hayi no. Uyabona obaba bebaningi bebhekele uzwizwe lithi baba. Baningi obaba. Awazi ukubizwa muphi la. Kodwa wena mayithe induna kaNdaba. Awu madoda uyezwa uthi hayi bo. Uba lo manje madoda mafungasi. Icala wena kubisa ukuthi masifika nasemsamo. Abantu abadala sibagagule ngamagama abo. Yeah. Ingakho kwakhiwa izibongo. Uma uyinsizwa kufanele ukuthi ube nezibongo zakho. Ozobizwa ngazo. Ungabizwa ngegama. Ubona abantu besifazane banamaphutha amaningi. Kunomuntu wesifazane ethola ukuthi unendoda eganile kodwa uyibiza ngegama. Uthemba, uvela uthi wethemba. Hayi La ivume. Yebo. Ivuma kanjani? Ngeke. Ngase ngiyabona umkami ngibiza ngegama. Awubizwe ngesithakazelo noma ngesibongo, ngezibongo zakho. Hayi. Kuthiwe kungcono baba kabani. Hayi ubaba Geli no nabo ubaba Geli abavale la. No lokho mfowethu. Hayi ngeke. Kunobhubesi umuntu avela nje ethemba. Baningi ubaba Geli inkingi ileyo. Nawu Geli nami nginaye. Umuntu uyinsizwa nje iba nezibongo zakho. Ngempela. Awuzame ukuthi impilo yakho uyiphile ngalendlela leyo ukuthi uzothi uma uyiphila kube khona izibongo ozoyithola. Kunjalo. Ngoba phela izibongo nakhona hayi ukuthi uvela ucabanga ukuthi mina ngicela ukuba usibani ba kufanele kube khona into ethize oyenzile emhlabeni ezokwenza ukuthi unikwe leso sibongo leso. Hayi ngempela phela izibongo zisusele ezigamekweni ezithile. Yabona nje nathi onduna kaNdaba. Intombi siyamncumela insizwa zimkhombe. Yeah. Ziyancumela vele. Ubani? Basebenze njani? Bubesa ngithi sisuswa emlandweni. Yabona makuthiwa umuntu wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni. Kuxega isimilo sikhohla amasokazi. Hayi. Kwakunjalo. Phela sengagana manje. Sewagana. Asengagana manje. Yeah, noma sesingakuphuca ke leso sibongo. Phela kufanele ukuthi ngiziphuce ngoba phela zumlando. Zumlando lapho kangivumi ke nazo wena. Zumlando. Hayi, usho ukuthi nabhubesi la wenza khona into ethile wahlonishwa kufanele ukuthi wemukwe lezo ziqo. Cha. Hayi akufanele. Cha. Afanele. Cha. Uyazi ukuthi ngisho abantu besifazane bayaba nazo ezabo izibongo bhubesi. Bayaba nazo. Vele. Bayaba nazo. Kodwa manje bhubesi la ngifuna ukuya khona umne wethu. Kunomuntu lapho besothola njengoba sikhuluma ngezibongo kanje. Nangokuthi umuntu wesifazana kufanele indoda ayibize ngegama. Omunye uzothi hawu kunani. Uyabona? Uthola ukuthi uyibiza ngegama nje aphinde futhi athi ayipheke indoda aphinde futhi athi igama lawo namhlanje lokuwasha yabona noma indoda ubese ibhlungu lento eyenzeke esikhathini sanamuhla naye futhi indoda athi igama lawo namhlanje lokwasha izinto lokugeza ingane lokuyishintsha ipampers nendoda nayo igcine manje bufu ubudoda igcine manje lento ibeka kahle ukuthi hayi akunankinga ingane yami nje kufanele ume khona kufanele ume ngekho kufanele yebo wezwa lona
yeah uma ekhona akufanele upheke uma engekho kufanele yeah akufanele futhi indoda iwashe uma ekhona umuntu wesifazane yeah uma engekho kufanele yeah ngoba uhlala phela endaweni engcolile ngeke uhlale endaweni engcolile kodwa lento yokuthi kufanele thina madoda sishintshane nabantu besifazane into leyo eyeza ngenhloso yokuzoqeda umthetho endodeni uzonqinda amandla endoda izonqinda amandla endoda kanti uNkulunkulu wembethe indoda nomthetho wakhe uNkulunkulu unika indoda Newethu ukhuluma indaba ebalekile kakhulu futhi ngiyayithanda kodwa ngiyathanda ukuthi siphinde singene nala ekutheni umsebenzi wendoda ke wona uyini ngoba nakhona awubi indoda phela ngalento le oyilengisile kunjalo funeka ube indoda awusichazele njengendoda ukuthi ubindoda kanjani khona indodana bese kuzoba khona indoda yabona ke Bhubesi abantu abaningi indoda cishe ngakhuluma isilungu yeah indoda bayihlukanisa ngokuthi indoda ngoba nakisi iganiwe ongelona iqiniso okungayiqiniso futhi yeah indoda okanye umuntu wesilisa uma kuzothiwa uyindoda ubudoda buyinto esuka esenzweni ukuba indoda kusuka esenzweni kubukwa isenzo sakho bese kuthiwe uyindoda emadodeni kuyenzeka kube khona umuntu oganiwe kanti umfana ukuganwa kwakhe akusho lutho yeah inkomo zakhe imali yakhe ayimenzi indoda umfana ukwazi ukuthi esidlangalaleni uma khona into angayibonanga kahle avele nje ezise komfana uyabona umfana yebo yena ulobolile Bhubesi unawo amandla unayo imali ube nayo imali yebo kodwa izenzo zakhe umfana uthola ukuthi umuntu uganiwe kodwa usahamba ebhukhe eMahhotela nezifebe alale nezifebe eMahhotela bathi amashida amhlophe uganiwe kodwa uyabona akuyona indoda leyo umfana loyo umuntu owenza njalo abona indoda makuthiwa iganiwe indoda iyasivikela isithunzi sayo njengendoda indoda Bhubesi eganiwe uma indoda yangempela ayikwazi ukwembatha nomunye umuntu wesifazane ngaphandle komkayo ngikhuluma ngendoda mina hayi usikhotheni ozozibiza ngendoda ozothi uma uyindoda kufanele ukuthi uhambe uye ngaphandle indoda kuyona into enjalo indoda ubuyongcolisa umngakho uyabona lona uthinta iphuzu elibalekile lapho uthi ubuye ungcolisa umngakho uyabona Bhubesi izinto eziningi ezokungcola wena njenganendoda othi mohamba ubhabhabala ulahlekelwe ubudoda uhamba ulala nabo bonke omahosha mawubuya leyo nsilo uyinika umngane uyazi ngelila kwakwenzeka nalelo ngangayixoxa ngelila ngabhubesi khona insizwa ithi lensizwa enginenkinga umngami ufensa abafowethu wenzani ufensa abafowethu yeah uyazi ukuthi yini ukufensa ukwenza sakuthanda uyabona yeah uyabafensa uyabahalela uyabona kusho indoda kusho insizwa kwakusho insizwa yeah ithi umkayo candi impendulo ufensa abafowabo yeah kusho insizwa hawu na yini umkakhe enze njalo athi angisamethembi nokumethemba ngoba manje ngiye ngambona ephuma endlini kamfowethu awu ngadideka ukuthi kwenzakalani sixabene manje nomfowethu ayingeke insizwa kethi le ingaphezulu kwamandla awuye sibayeni ufike ushisa impepho ubuze emakhehleni ukuthi kwenzakalani ukuthi umuka akhaxe egebe isimilo la emagcekeni ephila uyabona lona ayinangempela amakhehla ngapholisa amaseko afika athi efika amakhehla athi yena mfana ngalinga usisanganele thina uyawazi ke amakhehla nenkani kanjani lento uyibuza kubani kanti yenziwa ubani amtshela kanje athi yenziwa ubani lento athi angithi wena obuhamba ulala nabo bonke onondindwa
wathatha insila yobufebe wayiletha kulomuntu lo sesiphila lobufebe manje kuyena lo wesifazane sekuyinkinga kubisa abantu ukuthi lento phela yenzeka ngomoya ngenkathi uhlangana noNondindwa akusinto ongayibamba kanje uyibamba uyishiye ngenkathi uhlangana naloNondindwa uhlangana naye uthi uyindoda uthwebuleka umoya wobundindwa uhamba utshala kumkakho bese ngakusasa uyahamba uyogeza usamtshela umkakho ngithi uyogeza ngoba uyazi ukuthi wenzeni kodwa lo moya usushiyile lapha okusho noma usungageza uzobuya ufice futhi lo moya lo uma ungakakhishwa kulo wesifazane madoda indaba engaka ngempela wena uyithatha ngikhulumela lokho ke nabhubesi ukuthi uma indoda eganiwe ayiwenza amanyala ngoba isuke uNkulunkulu womuzi wayo indoda eganiwe ibaqotho ayijoli kodwa into eyenzayo iyagana ipheleliswe uma ukuthi yezwe ukuthi kanjani ayidoko yenza lezi zinto zokujola hambe ibhuka amahotela ilala embhedeni engcolile ngoba embhede yasemahotela ingcolile embhede yasemahotela noma ngaba mhlophe lawo mashidi izinto ezenzeka lapha unanabantu abanezilwane abasebenzisa lawo makhulu lalela ebhubesi ngixolisa ungena emlomeni yabona mina makuthiwa kusuka umuntu le kude ezala kumina ngimkhuthaza ukuthi uma ufuna semanzini ungalala ehotela kodwa ngosuke ngibuya ngale manzini nawe ngeke usalala hamba ngoba manje kubolile lapha ungabona kuphezulu emabhilidini ucebezela khona umunye umntwana ojwayele ngimsizayo lo mntwana ujwayele ukuhamba ngokomsebenzi uzathi yazi ukuthi umkhulu mina ngiyiphathela isiwasho noma amanzi olwandle ngiphatha isheet lami ngiphatha ipillowcase yami athi kwesinye isikhathi ngize ngidlale naphansi ngoba lo mbhede lo ngivele ngibone ngazi ukuthi nje uyangingcolisa mfowethu yabona mina ngithuke mina mangizwa kuthiwa inkosi ihambe inkosi thothi inkosi mhlambe yesizwe ihambe ilale ehotela umbhedo ulala bani lo hayi izinto phela bafuna kufanele sizikhulume noma zidumela ngoba umthetho vele mawulahleke phezulu akusho ukuthi njengoba thina sikhuluma kanje ngesibe nawo amazwi azofundisa abantu abakhulu azoba khona ngoba nathi sembethwa abantu abakhulu uyezwa lo uthini ngoba phela sihlale nabantu abadala kunathi kunjani sibafundise indlela bayithathe futhi bayisebenzise bese ilethe umehluko uthothi utshela ikhehla lidala uyabona bese kungcono ukuthi okungcono ukukhulume nomuntu omaziyo uyolala kwakhe yabona lento empucuzeko uthola ukuthi inkosi yangempela futhi uthola ukuthi izolala ehotela embhedeni okade ugibelana abanye abantu ngoba phela yonke imibhede kulamahotela lawa bake bagibelana abantu kuyona awukho nje ungazi ukuthi awukho bese uthi khona umthetho ozoba nawo ulala embhedeni onjalo ngoba thina sabantu besintu thina sibunjwe ukuthi uma kukhona into eyihlazo yenzakalile kufanele siqale sihlambulule eqala ngoba khona abantu esihamba nabo labantu esihamba nabo bayinyanya into noma ingawashwa ngeomo kodwa iphunga layo lisuke lisakhona phela lento uyibona ngokuthi uma uyinsizwa uhambile wayolala nentombazane kusho ungabuya ugeze ngesunlight lokho akuhlambululi ngokomoya kunjalo kuwe kudinga ukuthi kube khona enye into oyisebenzisayo lezo fika ihlambulule labantu abakuwena engasi protest noma idithol noma yini insipho lezi eziningi no kube yinto ezoqondana nokuhlambulula ngokomoya umbuzo uthi ke lawa mashidi ayahlanjululwa yini wona hayi lamathunzi lawa yabona izona zinto lezi kufanele sizibheke ubone ukuthi umuntu nomthetho usuqala ukulahleka useqala ukuthi athi ukubantekenteke kanti ithongo seliqhelile uyabona uma indoda akufanele ukuthi ushintshe umthetho mina kumkama ngakutshela ukuthi mina umthetho akuwushintshe noma ngangitshengisa yonke into ngiyamtshela nje ukuthi cha nkosikazi wena umkhulu kakhulu noma ngabafanela labo kodwa wena kufanele ngoba wena unkosikazi wethonga uyabona kodwa ke phela ke kulungile yabona uma indoda akufunakala umthetho ushintshe kungcono ukuthi umuntu wesifazane uyaweqa akufanele ubile ndoda lekuthiwa ubaba Sibanwane ngiyamazi ngiyamthinta la uzobe seguquka
Ufuna ukwazi ukuthi umubeka umthetho ukuthi kunjani ume kanjalo. Uma uthi mina umkama akaligqoki blue akaligqoki blue. Ha ngashayeka phansi. Ngamana ayekeke emva kwalokho. Mina ke umuthi akaligqoki blue akaligqoki blue. Ukuthi uzokutshela ukuthi kodwa umama kaSibanibani cha la ekhaya owesifazane akaligqoki blue akaligqoki blue. Umthetho wale ekhaya abantu besifazane yabona abantu besifazane ake sikhulume naso. Yiyekeni lento yokuthi uma indoda yakho ikushayela umthetho indoda yakho bese nokukhuluma ngomthetho wenye indoda kamngani wakho uthi umngani wami ngithi yena umthetho walapho loyo wena ugane la ekhaya musu ukufuna indoda yakho ibe ntekenteke nanokuba nendoda njengenayo inkani wena ayingeke ayifuneki ngempela kuyibhala indoda fanele ibe nenkani fanele ibe nenkani ikakuvumeli kuyona yonke into kufanele ngeke niqhathwe inkani kodwa futhi asikusho futhi lokho ukuthi akusiwo wonke amadoda afuna abantu babo noma amakhosikazi abo agqoka ingubo neziketi akho besini irong indoda efuna umuntu wesifazane imganile agqoka ibhlue kufanele sikusaba ukusho mina ke kurong vele kurong uyayizwa lento leyo kurong vele umuntu wesifazane ngumthetho akufuna agqoke ibhlue afanele lelo lokho beseganile ebhubesi yabona mesuganile umuntu wesifazane awushiye phansi ibhlue eshisa amabhlue ugqoka ingubo uhlonipheke ngoba phela manje umama wena enzihle ungaveli umzimba wakho umzimba wakho awuvele endodeni yakho ungaveli la ezweni ugicelela phansi isithunzi sendoda oyibona lento bhubesi makuthiwa uhamba nomuntu wesifazane mhlawumbe umngakho ugqoke kahle nje isketi kahle uhloniphekile insizwa ziyazi ithi le ndoda eyiganile ngoba kubukakala isithunzi sakhe indlela ambethe ngayo kodwa manje uma ezogqoka into la aveza amadolo aveza amabele inento le bum shot two bum shot lokuveza amaqhezu la uthi uhamba naye umuntu ukushaya amakhetho lapho nawe isithunzi sakho njengendoda siyehla bafowethu ngeke ezinye izinto ngoba manje sekwaduma kakhulu izinto ezokungcola hayi ngeke bafowethu izona eseziqhakanjiswa uma ukhuluma vele ngiyazi ukuthi ke lenkulumo bakhona besifazana abangebayithandi kodwa la inhloso yale channel ngokwazi kwami ngazi noma sekwashintsha yini ukuthi sifundisane nokukhulisana kunjalo umuntu wesifazane uma nje ngempela indoda isimisele ngawe ikakhulukazi yaze yathumela inkomo ekhaya hloniphe lokho uyihloniphe futhi nawe ibhlukwe nje liyeke nta kakhulu ibhlukwe nje lishiyekile ukuthi ubuligqoka ukhohlwe futhi lona liyeke nje ibhlukwe futhi lento ukuthi umuntu wesifazane alale ngama picture amamfowethu angiyiboni right leyo nto leyo into unkosikazi alale nge night dress uyalifakani ibhlukwe umuntu wesifazane angithi phela abanye bathi hayi sebusuku manje unkosikazi alale nge night dress kube lula nje mfowethu ukuthi manje mfowethu kube lula ibhlukwe phela leli umfaka agqoke ibhlukwe ukuthi uzolala usefaka ibhlukwe akalale nge night dress lonto leyo kube lula hayi lento ukuthi manje uzokwenza izinto zibe nzima hayi bubesi hayi cuts lalela bubesi bubesi kulungile babukeli bempunga yesinto yebo zikhona izimo la uthola ukuthi kuyasiphoqa ukuthi silale emahotela nami ngiyimpunga yesinto kuyenzeka uthola ukuthi iproject ngibiza le bude anginayo umuntu anginayo indawo kodwa kubalekile kufuna wazi ukuthi lo mbhedo lala kona ungcolile usungcolile akusho ukuthi ngoba naku nami kuyenzeka ngilibhukhi ihotela sekuhlanzekile akusafanele sokhuluma ngoba mina mangisuka khona nginezinto engizisebenzisayo zokuyihlanza ukususa konke lokungcole engikutholile lapha nawe ke kubalekile ukuthi ukwazi lokusukela nomhlanje ukuthi uma kwenzekile wayolala ehotela kubalekile ukuthi uthole izinto zokugeza noma uhambe ogeza ngoba na kanjani ehotela nje akuphephile usungcolile akuphephile ehotela bafuthi afanele sikhohlisana usungcolile asiphethe kubesi kulungile kulungile Nkosi yami sesiyoshayana kuma comment section isixolele iqiniso kodwa iqiniso kufanele isikhulisane ngelinye ilanga siyoxila kakhulu la endodeni ukuthi nathi insizwa ukuze kuthiwa indoda ngempela
Kufanele wenze ukuthi nokuthi kulwele ukuthi ube indoda. Ungagcine nje uyindoda na. Lo kwathiwa ayina insizwa wasibani usuyikhehla kodwa nje lokwayi insizwa wena. Hayi bafowethu ngeke. Hayi kulungile bafowethu nodade wethu. Ngiyacela mbukelo wempunga yesintu ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Kube sibakuthola abantu. Sithola la kwaNdengezi eThekwini ngesonto umsombuluko uLwesibili. Bese kuthi ngoLwesine ngoLwesihlanu nangeSabatha sitholala eGoli eKrugerstone. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu kwaZulu Natal eThekwini enkabeni yale eTheku lapha ku Street eWest Walk e4th floor office number 420. Ukungithinta kuzona inombolo uma ufuna ukuza ungavele ufike ngoba ngomuntu obuya aphume owenza izinto eziningi ngibe ngihambe ngemanzini yonke leyo nto. Ngithanda ukuthi umuntu afike ame elinde mina. Angikuthanda ukulindwa, imina uthanda ukulinda wena ngoba uma uzolinda kakhulu kuyangihlukumeza lokho ngoba kuvele kube sengathi uyabona. Kanti manje abantu engibathandayo, abantu engibahloniphayo. Lungile bafowethu ake sithi ke nje impunga. Inasa ngase ngife